Ningizimu Afrika kuphina kuphila kufinyelela khona inyanga yoMPEDI TV siyakubingelela mbukeli futhi siyakwamukela. Njengenjwayelo ke mbukelo wami sihlele nomkhulu wethu sihlele inyanga yoMPEDI sihlele no DSTV. Sihlele no Captain my Captain. Mkhulu ake ubingelela abantu emakhaya. Lo Captain enyanga zonke abantu abayazi mina ngu Captain enyanga zonke. Ngiyangibona ukuthi ngifresh, ngiyoung, ngiunique. Even nangendlela engisebenza ngayo angisenje ngabanye abantu. Inyanga yoMPEDI mkhulu kaMaradorato. Ngiyabulisa bakwethu, ngibulisa yonke indawo, ngibulisa bonke abantu. Namhlanje sigodlweni e131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Ngiyabonga. Mkhulu asikabe sicitha isikhathi. Yebo khehla. Mangabe uthi letha imali mama ekhaya. Letha inhlanhla mama ekhaya. Sikhuluma ngawo ngamuphi umama la ophilayo noma sikhuluma ongasekho. Uyabona uma sithi letha imali noma hey sengithanda imali. Letha inhlanhla mama ekhaya. Letha inhlanhla mama ekhaya. La ngikhuluma nomuntu othi mina ngina mama noma ngina baba. Le topic le ithi letha inhlanhla mama noma baba ekhaya. Depending on ukuthi between the two ubani wena osungenayo. But ngikhuluma nomuntu othi ubaba uyazi ukuthi la ekhaya besidinga lokhu nalokhu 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 nalokhu. Umama uyazi ukuthi la ekhaya besidinga lokhu nalokhu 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 nalokhu. Kodwa thina siyamangala ukuthi mama usuyidlozi. Uma usuyidlozi thina njengabantu abamnyama siyazi ukuthi uma usuyidlozi unamandla ukudlula yonke into esingasicabangi. Uma usuyidlozi siyazi ukuthi ubona yonke indawo la thina singaboni khona. Uma usuyidlozi mama unamandla ngendlela eyisimanga ukudlula wonke umuntu ongasimcabangi. Kodwa thina siyamangala ukuthi mama kanti ukwenze njani. Manje lapho kufanele ukuthi kube nesimo, lapho kufanele ukuthi kube nento enziwayo, lapho kufanele ukuthi kube nento ekumele ukuthi iyenziwe ukuze umama ekwazi ukuthi alethe inhlanhla ekhaya. Le nhlanhla umama akayilethi ngoba kunezizathu esimvalayo ukuthi angayilethi inhlanhla. Le nhlanhla umama akayilethi ngoba kunento evale ukuthi angakwazi ukunifikelela. Awungizwa. Le nhlanhla umama akakwazi ukuthi ayifikise kuneni ukwazi ukuthi niyamukele nina ngoba kunesimo esivalayo ukuthi le nhlanhla angayilethi. Umama uyasu ushonile kodwa meshona washiya wena nezingane zakhe ezu4 ezikulandelayo. Nkosi yami. Umama uyazi ukuthi njengoba esengasekho emhlabeni wakushiya nezingane ezintathu ezilama wena kodwa wena uyazi ubungasebenzi. Namhlanje umama akasekho kodwa nofuna umsebenzi batha akakwazi ukubusisa ngomsebenzi. Wayela amanye amadlozi ebusisa abantu ababaya abantu ngomsebenzi. Umama uyazi ukuthi wena unebusiness enkosi yami olranayo. Washona uloku umondla ngale business leli. Namhlanje akasekho le business aliphakami kwenze njani? Kwenze njani? Kwenze njani? Awungizwa kwenze njani? Ha? Manje kuba na wena umuntu ukuthi letha inhlanhla mama ekhaya. Lethi inhlanhla, lethi imali, lethi ibusiso. Kuthulekile ukuthe umama akakwenzi, ubaba akakwenzi. Kodwa uyazi ukuthi la ekhaya besiphila kanjani. Khona isimo esikumele ukuthi umkhulodi lapha kulungisele sona. Siyabonga amakhosi. Sibonge mkhulu. Ake siphinde sibheke la mkhulu. Uma ngabe ngithi ngilama ithuna. Ngikhuluma ngani lapha? Awu Nkosi yami. Ake ngithi kunomuntu of which namhlanje uzelwe, uma uzelwe uzala kuyikuthi wena bekunengane kade ngaphambili kuwena. Le ngane kade ngaphambili kuwena, le ngane yashona, usisi wakho, ubhuti wakho, uyine yakho, but lo muntu washona. Lo muntu lo washona lo, umuntu of which wena njengoba ukhona namhlanje, into zakho azambi kahle. But ngokomthetho kamlawo, ngomthetho kufanele ukuthi lo muntu lo awungizwa ngifuna ngizwe kahle. Kufanele hothwanetsi ukuthi lo muntu lo mlamayo kube uyena okubusisayo ngoba wena uzalwa emva kwakhe. Awungizwa ukuthi ngithini? Zonke inhlanhla lezi kade nazo kumele ziwele phezulu kwempilo yakho.
zonke inhlanhla lezi kati yena enazo kumele siwele phezulu kwempilo yakho. Kodwa namhlanje akunanhlanhla ekwelayo, namhlanje akunanto ezakalayo, kungathi lo muntu lomlamayo wena akuboni. Ikhona into emele ungunike yona. Lento lemele ungunike yona kufanele ukuthi uyethune nalo muntu lo. Uma kuyikuthi ingane yadlula miscarriage akumelanga ukuthi ethuneni, ngizokutshela ukuthi wenza njani. Lento le izokwazi ukuthi zonke inhlanhla zalomuntu wakini owahamba zikwazi ukuthi ziwele wena. Bare ka Sotho motho o mong ke mafusi kapa bare ngwana ke fusi. O tshwele hore ngwana yenwa o tswalwa ka mora matwins a ileng a hlokofala pele kapa nako ngwana yenwa o tswala ka mora motho a ileng a hlokofala. But akuna nhlanhla, akuna buhle, akuna nto ezakalayo, akuna nto elungayo. Kufanele ukuthi ngikunike lento le. Lento le uzabe usuyabika uthi angithwali ngawe futhi angikusebenzisi. Kodwa ngiyazi ukuthi mntaka ma ukuthi ubusaphila ubuzofuna lokhu nalokhu futhi if ubumazi kahle ukhuluma konke okade ukwazi ukuthi yena kade kudinga emhlabeni. Usho ukuthi yebo ngiyazi Sibongile wena ubuthanda lokhu nalokhu manje ngiyacela mntaka baba zonke ibusiso zonke zakho azwele phezu kwami. Zonke ibusiso kwezakho azwele phezu kwami. Uzabe siyakubusisa through lento le. Lento engizokupha yona lo muthi lo lento le ngifuna nje ube nemali enga 5000 rand ngizokunika lento uzobona imihlola uma iyenzeka uvula amehlo phezulu kwempilo yakho ubone ibusiso zabantu bakini zikwela. Umuntu wakini owahamba mageba kumele akunikeze ibusiso zakhe. Njengoba eshiya umhlaba akasekho emhlabeni yena sengale okwakhe nje ukupraise uNkulunkulu ubusuku nemini. Manje kusele thina ngala kumele inhlanhla zabo bazilethe kuthina makhosi. Sibonge mkhulu. Ake siphinde sibheke la mkhulu. Nangomlaleli la uthi mkhulu inhlanhla yasekhaya iyaphela. Inhlanhla yasekhaya mkhulu iyaphela. Tholakala ukuthi inhlanhla ayisekho ekhaya. Ayisekho ekhaya inhlanhla. Ayisekho ekhaya inhlanhla kuyahlushekwa kunzima. Nawe usazi ukuthi manje kumele ushone kwabani, kumele wenze njani, kumele ukhume nabani, kumele uthini kubani. Inhlanhla yasekhaya iyaphela. Uma inhlanhla yasekhaya iphela kumele ukuthi uzongibona ukuze ngikwazi ukuthi ngikuvusele inhlanhla yakini. Inhlanhla uma iphela ekhaya ayipheli umuntu oyi1. Uthola ukuthi bonke abantu abakhona kini bayamoshakalelwa, bayadinga, bayaswela, akunamali, akunalutho, kuba nzima wemayo, kuba nzima into enyokuzuyazi. Awuze la ngizokuvusela inhlanhla yakini. Ngizokunika mina into yokuvusa inhlanhla. Lento yokuvusa inhlanhla uzofika uyisebenzise. Uzobona umhlola. Angeke ngikunike lento yokuvusa inhlanhla ngingafakanga bhajiya twini kaSpeed. Angeke mhlawumbe ikinye bhajiya twini kulo muthi loyo ngikwazi ukuphakamise. Into yenza ukuthi abantu bami into zabo zigijime ingoba la ekhaya ngiphatha imithi yamaPEDI, yamaTswana, yabeSuthu, yamaXhosa, yamaZulu. Ngiphathe nemithi yangale ngaphandle isitshitshewa. Ngiphathe imithi yaseTanzania. Ingakho ubona la ekhaya into zabantu zigijima kangaka. Manje uma uthanda ukuhlupheka, ngempela uenjoy ukuhlupheka, wohlala ekhaya mntaka baba, bayeke abazala ekhaya ngibasize mina. Makhosi. Sibonge mkhulu. Khehla kunomuntu othi njengamanje mina thina mkhulu siyabona ukuthi savalwa abathakathi. Ekhaya kwenzeke lutho, akekho osebenzayo into esile imali asiyiboni. Umuntu onjalo mkhulu basiza kanjani? Uyabona kunabantu futhi babona ukuthi bavalwa abathakathi. Thola ukuthi zonke ingane zala ekhaya azifundanga. Uthola zonke ingane zala ekhaya zithanda nje amadoda. Zinenkinga man. Abanye abantu lokuthi abathanda amadoda abafundile abashelwa abalotsholwa akunamuntu osebenzayo. Nkosi yami uthola ukuthi ekhaya kuphila ngemali grant. Watsa modimo lefatsing le uthatha. Uyasho ukuthi ekhaya ngempela kuphila ngemali grant. Igrant kaGogo. Igrant izukulu. Iyona ekwazi ukukhanda ikhaya ukuthi ikhaya libe ikhaya. Ngaphandle kwayo akunanto ekhanda ukuthi ikhaya libe ikhaya. Ngaphandle kwayo akunanto ekhanda ukuthi ikhaya kube ikhaya.
Kukhona abantu bavalwa ngisho nakuphi. Mabefuna umsebenzi bathi abelungu amakhala. Ubona ukuthi into engene la ngathi ungena isilwane. Ubona abantu bakubhekile mawubulisa uthi good morning but ubona ukuthi ya labantu bavaliwe. Kukhona abanye abantu amakhaya wabo kunama talent. Abanye bakwazi ukucula, abanye bakwazi ukupheka, abanye babo DJ, abanye benjalo baneziphiwo zikamoya babafundisi, abanye benjalo baba prophet, abanye benjalo ngathini Nkosi yabo maye uNkulunkulu wasezulwini. Abanye abantu benjalo bayizinto ezinkulu. They are so talented. Abanye abantu of which they are good in art. Abanye they are people of which are business minded. Seriously business minded. But utholakala ukuthi Nkosi yami, we Nkosi yami. Hayi bavaliwe. Uma unjalo ekhaya nivaliwe, bengicela uze la ekhaya kwawuthi. Uma uze la ekhaya kwawuthi ungakufihli. Usho ukuthi mkhuluti thina ekhaya sivaliwe. Thina ekhaya sivaliwe. Uma ekhaya nivaliwe mntaka wangu ngifuna ufike nemali. Ngifuna ufike nemali. Kusuka kuwena uzofuna uqala ukuthi sihlole sibheke. Uma sihlola sibheke ngifuna ufike nemali engange 1.5. Ngihlola abantu each and every Tuesday and Thursday. Ufike la ekhaya. Ngaphandle kwalokho nje ukunika ikhombo ozoyisebenzisa ezokwenzela imanga. Ikhombo yakho ibiza nje imali engange 5,000. Uzobona umhlola. Siyabonga. Sibonge mkhulu. Mkhulu kumuntu othi thina ekhaya akusebenzi umuntu. Uthini kulowo muntu? Kumuntu othi mina ekhaya mkhulu akusebenzi umuntu. Bengicela ukuthi umuntu loyo eze la ekhaya egijima. Akeze la ekhaya egijima. It's either ngihamba ngaye njengoba ngithi ngiyahlola cala noma zele nje ikhombo. Ngimnika ikhombo yokuphila. Makhosi. Sibonge mkhulu. Ake sibheke la mkhulu. Masikhuluma ngokuvula nje inhlanhla. Sikhuluma ngani la? Masikhuluma ngokuvula inhlanhla ngifuna nje umuntu ezele ekhaya ephethe imali engange 5,000. Uma umuntu ephethe imali engange 5,000, umuntu uza la ekhaya ngizomvulela inhlanhla zakhe so that yonke into ikwazi ukuthi ikhanye. Uyabona kule video le yonke into I'm sure you 5,000 rand. Awuxakeki. Uze la ekhaya ngizovula inhlanhla yakho. Noma ufike ne-8,000 then konke kuyokhanya. Ngibonye kakhulu bonke abantu ababheke nokulalela inyanga yoMPEDI TV. Inkosi inibusise. Makhosi. Sibonge kumkhulu ukuthi sibonge kubabukeli bonke benyanga yoMPEDI TV.